Ngakusho nje bafowethu uthi i-chief ezophatha la Emampondweni ikhandwa yilo. Ufa kanjani wena onyanyayo ubona le video? Ikhandwa lana and izophatha. Wena uyanyanya, ikhandwa la yilo. Ndithi nifuna fresh no-chief lona bekakhona, uyamazi lo. Kodwa nje ikhandwa la, hayi isibutubutu nje, isibutubutu nje, isibutubutu sobhuti nje, ikhandwa la. Asigeji, asigeji, yabona masokuthethwa ngesi sikhundla. Hayi mkhulu, ngeke ngikwazi ukugeja, ngeke mkhulu, ngamane nqamulo mna bathi uSolomon. Hayi mkhulu, yaliva negama vele uSolomon wabehlakaniphile ke vele nje. Hayi wabehlakaniphile, ngeke ucabanga ukuthi usifunda umqondo. Ikhandwa la. Uyonyanya, ikhandwa la. Ye-chief le ungaliwa ngaso isikhundla kuthiwani, kodwa ezophuma egotshwe ikhandwa la. Hayi bhabhayini, bhabhayini akhulunywa amaningi, aningazi kahle mina. Semampondweni lisikisile angikhona. Hayi bhabhayini angikhulumi kakhulu, hayi angikhulumi kakhulu mkhulu, hayi. Dokotela lo yimi okhuluma kakhulu, hayi kodwa ngasho ngishilo. Makhosi, makhosi.